Siyanibingelela bazalwane emini egameni likaJesu. All your positions are acknowledged from all the congregations, from any form of congregation. We are saying be greeted in Bengalelo Babntuli from the New Creation International Ministry. Bazalwane, we are back with the Zulu version of what we studied yesterday, even though sibe nama challenges ngendlela eyisimanga in terms of i-network, njengoba ey'ndaweni ey'ningi belina ngendlela eyisimanga, to an extent kwalahleka i-signal, and as such nje iclass asikwazanga ukuliqeda ngendlela esijwayele ukuliqeda ngalo. Well ke, angeke ke sibambelele kulokho. We thank God about this opportunity, this platform. We thank God ukuthi ke we are here again and sizosherisha izwi lenkosi. Let us quickly agree in prayer, bazalwane. Baba, siyabonga egameni likaJesu, sikunikeza udumo, inkazimulo ingeyakho. We thank you for this life, we thank you for this opportunity ukuthi unathi, sikuwe. We thank you for your permanent indwelling and greatness in us. Egameni likaJesu, we bless you for the spirit that you have blessed us with in redemption, and through the same spirit we know for the fact, we do believe and receive that your wisdom is mightily articulated through the vessels of our being. We thank you for the understanding of the revelation knowledge by the foundational apostle. Siyazi ukuthi at the exposition of your word, siyazi ukuthi at the pure clarity of your word, our minds are flooded with light and will never worship you in ignorance in this generation. All the honor, the praise and the glory belongs to you. Hallelujah. Bazalwane, asishakuzeleke bazalwane, si sibheke ukuthi yini esiyikhavile izolo, njengoba sibuya neZulu version this day during the day. Hallelujah, to God be the glory. Sibhekile ke bazalwane ukunyakaziswa kwezinsika zezulu nomhlaba, njengoba the book of Hebrews isho ukuthi uNkulunkulu wamisa izinsika zomhlaba nezulu, wamisa izinsika nomhlaba zomhlaba nezulu, okumsebenzi wezandla zakhe. Bazalwane, i-book of Revelation le, upart number, apologies, angizange ngisakusho lokho, kuyangifikela nje manje ukuthi ngathi khonto engayishongo. Upart number 64, Sambulo senkosi yethu Jesu, incwadi yeSambulo, part number 64, umsebenzi ophelele wenkosi yethu Jesu, part number 26. Sithi ke izinsika zezulu nomhlaba, uthi umbhali wamaHebrews, uNkulunkulu wazimisa, okuwumsebenzi wezandla zakhe. Bese ethi ke as much as kuwumsebenzi wezandla zakhe, kodwa ke ziyokushabalala, ziguge njengesembatho, ziguge njengengubo. Will wax old like the garment. To God be the glory. Ngoba uNkulunkulu uyokugoqa njengesembatho, uyokuzigoqa njengesembatho. Ingakho ke saye sathi last time, yikho phela uJohn usumbona ethi umhlaba nezulu kwabaleka ebusweni balowo wayehleli esihlalweni esimhlophe sobukhosi. uRevelation chapter 20 ke bazalwane, akusiyo yikho ukubhidlizwa komhlaba lo, akusiyo i-demolition ne-destruction yomhlaba lo esikuwo, the physical earth, nesibhakabhaka lesi esisibonayo, the atmospheric heaven. Cha, ayikhulumi ngalokho. Ingakho ke singagxili nakakhulu kulokho, ayikhulumi ngalokho, kodwa lezulu nomhlaba kwabaleka ebusweni balowo ehleli esihlalweni sobukhosi. That is the eschaton, that is the eschaton, ukuphela kwe-covenant endala. Akusikhona ukuphela komhlaba esikuwo, akusikhona ukuncibilika kwesibhakabhaka. So kufanele ke we need to get used to this, ukuthi if iBhayibheli likhuluma ngokudlula komhlaba nezulu, alikhulumi ngale physical earth, alikhulumi ngokuncibilika kwesibhakabhaka, alikhulumi ngalokho, but likhuluma ngecovenant. So ke insika iyisekelo zomhlaba nezulu zamiswa lapha kuGenesis chapter 1 verse 1, encwadini kaGenesis chapter 1 verse 1, ilapho kwamiswa khona insika neyisekelo zezulu nomhlaba. Sithe-ke i-old covenant leyo lapha kuGenesis 1:1, iyona covenant, isona sivumelwano futhi esindlulayo njengomhlaba omdala nezulu elidala ku-Revelation chapter number 20. Sike sasho many a times ukuthi iBhayibheli is very idiomatic, is very metaphoric and parabolic, and therefore Alikwazi ukuthathwa literal. It cannot be plainly read. IBhayibheli ligcwele ifenqo, ingathekiso, ligcwele izisho, ligcwele imizekeliso. Haleluya, bazalwane. So-ke i-covenant endala, isivumelwano esidala, njengoba kwamiswa iy'nsika zaso lapha ku-chapter 1 ku-Genesis verse 1, isona leso esidlulayo lapha ku-Revelation chapter number 20. Are we teaching, bazalwane? Isona esidlulayo isivumelwano ku-Revelation chapter number 20. So-ke ibandla, bazalwane, ibandla alikwazi ukuba kuleya judgment elapha ku-chapter number 20, the Book of Revelation. Ibandla alikwazi ukuba kuleya judgment elaphaya ku-chapter number 20 kwi-Book of Revelation. Hallelujah, to God be the glory. Alikwazi ukuba lapho ngoba leya judgment i-covenantal. Le judgment elaphaya, it's covenant related, old covenant, i-judgment ye-covenant endala. To God be the glory. Hallelujah. So sike sabheka-ke ukuthi yingani i-covenant endala yajajwa, and awukwazi-ke ukuthi wawungekho kwi-covenant endala and then bese ubelonga kwi-judgment elaphaya ku-chapter number 20, the Book of Revelation. Uma ngabe wawungekho kwi-covenant endala, awubelongi kwi-judgment eku-chapter number 20 kwi-Book of Revelation. Are we together, bazalwane? Siyahambisana? Kodwa in fact awukwazi ukuthi i-covenant okwavalwa ngayo over 2000 years ago ebese kuthiwa wena ukuyo. Yabe yavalwa 2000 years ago, wena ukuyo kanjani? Awukwazi ukuba lapho, bazalwane. I think it's about time ukuthi we must wake up to the truth, we must wake up to the reality njengebandla, because njengamanje iyodwa i-covenant esinayo njengamanje, sisodwa isivumelwano esinaso, and i-covenant entsha, isivumelwano esisha, okungumbuso ke wenkosi yethu uJesu, owamiswa at the phasing out of the old covenant, owamiswa uma kuqedwa ngecovenant endala, owamiswa uma kuqedwa ngesivumelwano esidala, bazalwane. So ke thina okwethu sibizelwe ukuthi size embusweni ongapheliyo, sibizelwe ukuletha imiphefumulo embusweni ongapheliyo. Lire iBhayibheli, okholwayo uyasindiswa, ongakholwa usahlulelwe already. Okholwa uyasindiswa, ongakholwa usahlulelwe already. So at the preaching of the kingdom news, uma ngabe kushunyayelwa indaba zombuso, lesikhathi u-accepta the message of the kingdom and then ususindisiwe. Lesikhathi urejecta the message of the kingdom, usuhlulelwe already, kusho uJohn chapter number 3 uverse number 18. Now ke uDavide, njengoba sikhuluma ngokunyakaziswa kweyinsika, ukunyakaziswa kweyisekelo zezulu nomhlaba, okuyi-covenant endala, uDavide ukwakhuluma naye ngenxa ngento yokunyakaziswa kwama-foundation, ukunyakaziswa kwezisekelo. Haleluya. Uthi laphaya encwadini yamaHubo, uchapter number 18 uverse 7. Ngivumeleni ke, bazalwane, ngiphuthume khona quickly encwadini yamaHubo, uchapter number 18 uverse number 7. One second, bazalwane, I'm trying to quickly go there. AmaHubo, amaHubo, that is Psalms chapter number 18 verse number 7. We praise the Lord, bazalwane. To God be the glory. I'm there. Umhlaba wawusuzamazama, wadikizela, izisekelo zezintaba, izisekelo zezintaba zathuthumela, zagubhuzela ngokuba ethukuthele. Umhlaba ozamazamayo, umhlaba odikizelayo, thuthumela kweyisekelo zeyintaba, that is the foundation of the hills. Phela uyakhumbula ukuthi ithempeli lalakhiwe entabeni, ithempeli lalakhiwe on the hill, ithempeli lalakhiwe entabeni, kangangokuthi njengoba lakhiwe entabeni nje, even kwalona they regarded to it as the mountain. Ingakho uJesu iparable yakhe ethi niyokuthi mangabe ninokukholwa, le ntaba ayiqukuleka iphonseke emanzini. To God be the glory, bazalwane. Ukuqukuleka kwentaba iphonse emanzini, uJesu wayengazi, wayengasho intaba lezi siyacabanga ukuthi uma sibhekene ney'ntaba ukhuluma ngazo ukuthi iphonse emanzini, kodwa uJesu lapha waye prophetic, bazalwane, a prophetic in that uma ngabe ethi niyokuthi kule ntaba iqukuleka iphonse emanzini, khumbula his audience, ukhuluma nabafundi bakhe. So uma ethi niyokuthi kule ntaba, usho nje is pointing to the temple. They were at the temple, they were closer to the temple. Niyokuthi kule ntaba iqukuleka iphonse emanzini, and iJerusalem fell under the hand of the Gentile. iJerusalem fell under the hand of Rome, bazalwane. So amanzi lapho kuthiwa iyophonseka khona, it simply means umuntu wayezonqoba iJerusalem, especially the temple, wayezodestruct, demolish the temple, umuntu oyi-Gentile, umuntu wezizwe, umuntu that was born not a Jew. Bazalwane, siyafundiswa kodwa umuntu owazalwa engeyena umJuda, isizwe sama-Gentile okuyi-Rome, okuyiyona eyabafaka under the bus, mangabe sikhona isingisi esinjalo bazalwane, okuyiyona eyaqeda ngabo bazalwane, niyokuthi kule ntaba iqukuleke iphonse emanzini. So ukukholwa kwe-first century church, ukukholwa kwa-the foundational apostle kwakuwukuthi the Jerusalem, the building, the temple must go away, kufanele ihambe isuke endleleni, ngoba uma ingahambi kusho ukuthi yayizoba i-hindrance kwi-new covenant. Hallelujah, to God be the glory, bazalwane. We praise the Lord, we praise the Lord, bazalwane. So asibheke ke quickly futhi, sibheke ke quickly ubani, uHaggai, uHaggai uchapter number 2, Haggai chapter number 2 uverse 6, 7 no 9. To God be the glory. Haggai chapter number 2, the book of Haggai, Haggai chapter number 2. Sikhuluma ngokunyakaziswa kwezizwe, sikhuluma ngokunyakaziswa kweyisekelo bazalwane. To God be the glory. Where is this book of Haggai? Haggai chapter number 2. Oh, Haggai unama chapter nje awu-2, 1 no 2 bazalwane. Ngokuba usho kanje, verse 6, ngokuba usho kanje uJehova Sebawoti uthi, sekuzokuba isikhashana nje ngizamazamisa amazulu nomhlaba, ngithi yazi nolwandle nomhlabathi womileyo. We praise the Lord, bazalwane. Ngizamazamise nabo bonke abezizwe, kufike okunxanelekayo kwabo bonke abezizwe, ngiyigcwalise lendlu ngenkazimulo, usho kanje uJehova. Inkazimulo yokugcina yalendlu iyakuba nkulu kuneyokuqala, usho kanje uJehova Sebawoti. Nginike ukuthula kule ndawo, usho kanje uJehova Sebawoti. Inkazimulo yokugcina yakulendlu iyakuba nkulu kuneyokuqala. Naw-ke ukunyakaziswa kwezizwe akusekunyakaziswa kwe-universe, akusekunyakaziswa kwezizwe ezisemhlabeni, akusekunyakaziswa kwamazulu, amaZulu, amaXhosa, amaPedi, Tswana, Swazi, Ndebele, akusikhona lokho ukunyakaziswa kwezizwe, the whites and everyone, akusikhona lokho ukunyakaziswa kwa the globe, the universe, ukunyakaziswa kwezizwe. Mangabe uyabheka, ingani uNkulunkulu ezonyakazisa umhlaba just to fill that house akhuluma ngayo lapha with glory, ukuze nje agcwalise inkazimulo kuleya ndlu akhuluma ngayo? Ingani ezonyakazisa umhlaba? Now uHaggai uthi la ku-chapter, ku-same chapter uverse 9, uthi inkazimulo yokugcina yalendlu yakuba nkulu kuneyokuqala, ebese ke nginike ukuthula kulendlu. Hallelujah, to God be the glory, bazalwane. So the inkazimulo yokugcina yalendlu iyoba nkulu kuneyokuqala. Uyabona yini ukuthi uHaggai la akasho ukuthi inkazimulo yokugcina yalezi zindlu? Akasho njalo, kodwa ukuthi inkazimulo yokugcina yalendlu, not yalezi zindlu. Now ke uma ngabe kuzonyakaziswa the nations, uma ngabe kunyakaziswa kwezizwe, ukhulunywa ngama nations wonke, izizwe zonke esemhlabeni, the globe, the universe. Ngabe lokho kusho ukuthi umhlaba wonke, the globe, the universe, unenkazimulo yokuqala na? Akunjalo bazalwane, akunjalo bazalwane. Kodwa inkazimulo yendlu yokuqala ikhuluma ngenkazimulo ye-covenant endala. Uyamkhumbula uPaul utheni ku-2 Corinthians chapter number 3? Inkazimulo le ye-covenant endala akhuluma ngayo la uHaggai, bazalwane. It is very important ke ukuthi simnotice ukuthi uthini uHaggai la. Akakhulumi ngale former houses, ukhuluma nga one house, ukhuluma ngendlu eyodwa, akhulumi ngezindlu, inkazimulo yezindlu zokuqala, njengoba abantu abaningi becabanga ukuthi ke uma bekukhulunywa ngezindlu kukhulunywa ngomzimba esihlala kuwo, kukhulunywa ngomzimba wethu wenyama, kodwa ukhuluma nga one house, the former house. To God be the glory. We praise him, bazalwane, we praise him. Now ke indlu yokuqala le akhuluma ngayo ukuthi iyoba nenkazimulo encinyana kunenkazimulo yendlu yokugcina, i-covenant endala. Ingakho uPaul phela ethi umuntu wethu wangaphandle, uma umuntu wethu wangaphandle efa, uma umuntu wethu wangaphandle bhidlizwa, we have the house, sinendlu engakhiwanga izandla eqhamuka ezulwini. So babe nethemba lokuthi indlu yokugcina, covenant endala, izoba nenkazimulo enkulu kunalento ababekuyo uma umuntu wethu wangaphandle ebhidlizwa. I-covenant endala leyo, ukubhidlizwa umuntu wangaphandle kusho ukubhidlizwa kwethempeli. We praise the Lord, bazalwane, siyahambisana. Kodwa uNkulunkulu-ke uyathembisa ukunyakazisa the heavens and earth laphaya encwadini ka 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 encwadini yama-Hebrews. Njengakho phela uMoses ezothi, "Ngiyokunisiphula ey'mpandweni ezweni engizokunika lona." So ukusiphulwa ey'mpandeni ezweni ababezoya kulo kusho ukunyakaziswa kwey'sekelo zezulu nomhlaba, esithi-ke i-covenant endala. To God be the glory. Uma si-check-a-ke quickly uDeuteronomy, that will be the one of the first five books zikaMoses. Sibheke nje uchapter number 28, simbheke laphaya ku-verse 63. To God be the glory. Kuyakuthi njengalokho uJehova wayejabula ngani ukunenzela okuhle nokunandisa, kanjalo uJehova ajabule ngani ukwenza ukuba nibhubhe, niqothulwe, nisishulwe ezweni eningena kulo, nisishulwe ezweni eningena kulo. Bazalwane, ngiyaye ngithi-ke these are the pros and cons. Ilona-ke ama-results la okungahloniphi i-covenant. Angisho, yakhumbula ukuthi uDeuteronomy chapter 28 ukhuluma ngey'busiso ney'qalekiso. So-ke enye yey'qalekiso le ukuthi babezosishulwa ezweni abaya kulo, bazalwane, ngoba phela kwakuyi-covenant abanayo noNkulunkulu, bazalwane. So this one was the severe one yokungahloniphi, yokungalaleli, yokungalandeli i-covenant uNkulunkulu ayebanike bona. So lento yokusishulwa ey'mpandeni, ukunyakaziswa kwey'sekelo zezulu nomhlaba, so kwakukuphela lokhu kwe-covenant endala. Angisho phela kwakuma-terms and conditions. These were the terms and conditions of not obeying iy'miso zikaNkulunkulu, of not obeying ama-commandments nama-statutes kaNkulunkulu. Hallelujah. To God be the glory, bazalwane. Now-ke uthi-ke uma ngabe uzobheka nje-ke, sengifunda the two books in line, sengifunda uHagayi, sengifunda uDeuteronomy noHagayi, ngibafunda in line. Uthi-ke, "Ngiyokunisiphula ezweni eniyokulithatha, noma ngizonisiphula ezweni eniyokuya kulo, ebese ngigcwalisa le nkazimulo endlini yokugcina, bese ngigcwalisa inkazimulo yami endlini yokugcina. I will pluck you out from the land you are going to possess, ebese-ke ngigcwalisa inkazimulo endlini yokugcina." In other words, as long as isamile i-covenant endala, as long as isamile isivumelwano esidala, sasivimbe ukuthi indlu yokugcina, hayi izindlu, bazalwane, sasivimbe ukuthi indlu yokugcina, okuyi-new covenant, igcwaliswe ngeglory. Isivumelwano esidala sisamile, indlu yokugcina ayikwazi ukugcwaliswa ngeglory. Is the puzzle coming together, bazalwane? Siyafundisa. Kodwa now-ke kwakungekho possible ukuthi sibe ne-covenant endala ne-covenant entsha, okanye kube khona i-covenant endala ne-covenant entsha zirana zowu-two. Lama system ayengeke akwazi ukurana owu-two kanye kanye isikhathi esisodwa. Haleluya. Ayengeke akwazi, but isikhathi akwazi ukurana ngaso owu-two i-transition period, bazalwane, and nakhona ayengarani fully kanye kanye, ngoba lena enye was steadily fading away, lena enye was steadily phasing out. Endala eyayiphela, iya ngokuya iphela, lena enye yayiza kuya ngokuya i-establisheka. Yingakho uPaul ethi uma umuntu wethu wangaphandle efa, uma umuntu wethu wangaphandle eperisha, efa, enyamalala, lo wangaphakathi wenziwa musha imihla namalanga. Are we communicating that, bazalwane? Now-ke ukuvuselelwa komuntu wangaphakathi was through the progressive revelation knowledge. Kwakuwukuthi ibandla lokuqala lalifundiswa i-revelation knowledge, isambulo ngenkosi yethu uJesu, lifundiswa the foundational apostle, abapostoli okuyibona esakhele phezu kwabo even not today. So-ke i-renewal of inner man kwakuyileyo progressive revelation by the foundational apostle. We praise the Lord, bazalwane, ngoba ilokhu ebabefidwa ngakho. So iy'sekelo ze-covenant endala, bazalwane, were shaken. Iy'sekelo ze-covenant endala were shaken. Ingakho umbhalo wama-Hebrews ezothi, "Ningamnqabi lowo ozwi lakhe lanyakazisa umhlaba." And uthembisile wathi, "This time around angizukunyakazisa umhlaba kuphela, kodwa ngizonyakazisa namazulu." Sichazele lokho many times before ukuthi wayesho ukuthini umbhalo wama-Hebrews mayesho kanjalo. Umhlaba will refer to the land of Israel, the covenantal land, and then the heaven will refer to the leadership yakwa-Israel, bazalwane. Ingakho phela la khona kukhona the moon, the sun and the stars in heaven, bazalwane. So ke these are the idioms, these are the parables, these are the figures of speech, bazalwane. We praise the Lord, bazalwane. So the heaven as the leadership fanele inike ukukhanya kuphi? Emhlabeni. To God be the glory. Now ke shaking of the foundations kwakukuphela kwe-covenant endala. Ukunyakaziswa kweyisekelo kwakukuphela kwe-covenant endala. Ingakho uPaul, ingakho the church, the early church, the first century church, babe babelangazelela ukuthi iphele covenant endala. The word apekdegomai, sake salibheka ke leli gama many a times, ukuthi babelangazelele bememanzozwane, babelangazelele befisa ukuthi i-covenant endala, the body of the old covenant, the house of the old covenant, indlule ukuze bezofinyelela kwi-covenant entsha. To God be the glory. Are we communicating, bazalwane? So now mawubheka ke uPaul lapha in the book of 1 Corinthians chapter 15, verse number 51, 52, around there, uthi asikulala sonke, bazalwane, asikulala sonke. UPaul wayelindele ukuthi le event yokuthi kumiswe i-covenant entsha, le event yokuphela kwe-covenant endala, iyenzeke ngesikhathi abanye babo bengakafi. Wayekulindele lokho ngesikhathi abanye babo kwi-generation yakhe bengakafi. Now bazalwane, ake sibheke ke this way, ukuthi uma ngabe le event yokushintsha, yokuqedwa kwe-covenant endala kumiswe entsha, ingakenzeki kuze kube manje, bazalwane, ngabe lokho kusho ukuthi kunabantu abasuka esizukulwaneni sikaPaul, kunabantu abasuka kwi-generation kaPaul abasaphila namhlanje? Hallelujah, to God be the glory. Ngabe kusho ukuthi kunabantu abasaphila namhlanje abasuka kwisivumelwano, I mean, kwi-generation kaPaul? Akukho possible. Let us put our thinking caps here, bazalwane. Akukho possible. Akekho umuntu ongaphila 2000 years, akekho umuntu ongaphila 2000 years. Uma ngabe sithi uJesu akakabuyi, okwakuzokwenziwa, okwakuzokwenzeka uma kuphela i-covenant endala, kwenzeke kumiswe i-covenant entsha esithi thina, noma ngabe ke sibizwa ngama-preterists, esithi thina lokhu kwenzeka ngo-AD 70, lesikhathi uJesu ebuya ukuzowinda up, lesikhathi uJesu ebuya ukuzoqeda nge-covenant endala. Uma ngabe leyo nto ingakenzeki, uma ethi uPaul asikulala sonke, ngabe lokho kusho ukuthi kunabantu abasaphila namhlanje 2500 years after uPaul ekhulumile? Akukho-ke possible, bazalwane. Yabona nje, ezinye izinto ayidingi nanokuthi size sichaze kakhulu, sishelwe ngamatshe sichaza le nto le. UPaul wayengakhulumi lapha ne-generation yanamhlanje in 2025. Why uPaul ezokhuluma nabantu abaku-2025, eyeke wonke lama generations? Ngisho phela ngoba kune-generation namhlanje that is fascinated, that is excited ukuthi uJesu uyabuya ngo-23, 23, 24, 25 September. Kunabantu abachazwa yilokho nje because they cannot thoroughly read the scripture, bazalwane. Ngabe kusho ukuthi uPaul wayekhuluma nale generation, wawayeka wonke ama-generation? And biblically, bazalwane, even if you can google them, biblically i-generation ilasta 40 years. Generation, according to the Bible, according to the scripture, ilasta 40 years. To God be the glory. Are we teaching, bazalwane? I-generation lasta 40 years. Now ke sekune-generation ka-2 elasta 2500 years just because we don't want to read the scripture, ukuthi sicabanga ukuthi uPaul wayekhuluma nathi namhlanje ngo-2025. And as such kufanele-ke kube nama-prophecy okungasiyiwo, okuthiwa kuyoba mnyama ngo-23, 24, 25 September, anikwazi ngisho ukuthenga iy'bani, iy'phefu and what not. And into ebuhlungu ukuthi even nabantu othi bamile ezweni, lento lena iyabablowa. But-ke we understand, ngoba uthi uPaul, the one that ascended is the one that descended is the one that ascended. Lowo wehlayo wenyuka wanika abantu izipho, uma esenyuka wabanika ukuba babe ngabapostoli, apostoli, prophets and evangelists and pastors and teachers, babe ngabafundisi, abapostoli, abaprofeti nabavangeli, ukuze bahlomise ibandla, to edify, to equip the church for the work of the ministry. Mangabe ibandla selihlomisiwe, kufanele likhule ibandla, lifinyelele ebudodeni bokumazi yena uKristu njengendodana noNkulunkulu, lokwazi uNkulunkulu nendodana. And mangabe selikuleyo knowledge, okuwukwazi uKristu, ukwazi uNkulunkulu, lithi-ke iBhayibheli alisekho-ke iy'mfundiso eziyoba waverisha, asekho iy'mfundiso eziyobaphephula from From enyakatho to ningizimu, from empumalanga to ntshonalanga, ngoba bamile ezweni. So it just shows ke ukuthi abantu mangabe besazo entertainer indaba yokubuya kaJesu ngoSeptember, kusho ukuthi even if ucabanga ukuthi bayibambile revelation knowledge, no, ayikho. They are just there for the sake of fanele umncomo umuntu ukuthi no, ukhona, sinaye, ngathi siyahambisana, ngathi siyal-understanda iBhayibheli kangcono, kanti no, abekho bazalwane, kanti abekho. So awukwazi ke ukublowa, awukwazi ukumanuva, awukwazi ukumuvwa indaba yokuthi uzoba worried ngokuthi uJesu uyabuya ngoSeptember. Akuna Jesu obuya ngoSeptember. Thina nje we've got good plans esiwaplanile end of November and still for next year. Into yosiphazamisa ukufa kuphela. Into yosiphazamisa, it's whereby our spirits will part ways from the body, but other than that sinezinto esiyiplanile, long time investments. I said this before ukuthi umuntu ocabanga ukuthi yena uJesu uyabuya kusasa, akasinike wonke ama-investment akhe, akasinike wonke ama-investment akhe, and then ahlale engenalutho, alinde uJesu ozobuya. Umuphi uJesu omlindile ukuthi abuye? Kanti when you are saved, usavwe yini? Yini le owayemukela uma ngabe uthi usindisiwe? Uma ngabe uJesu engakabuyi, kusho ukuthi akekho noyedwa osindisiwe. If Jesus has not come back, if Jesus has not returned, there is no one that can claim ukuthi he is saved. There is no one that can claim ukuthi she is saved. Akekho noyedwa osindisiwe uma ngabe uJesu engakabuyi. So indaba kaSeptember, throw that glitter is cold. Ayikho leyo nto, ilahleni laphaya indaba kaSeptember, uJesu obuya ngoSeptember. And there is no Jesus that will come physically azomisa umbuso physical. Uthi umbuso wami awuzi ngokubona. His kingdom is spiritual, so the spiritual king cannot establish the kingdom that is physical. Bazalwane, let us put our thinking caps here. We praise the Lord. To God be the glory. UPaul uma ngabe ethi asikulala sonke, wayekhuluma ngegeneration yakhe, esithi ke uma ngabe lento ayenzakalanga kwigeneration kaPaul, kusho ukuthi kunabantu asebephile more than 2000 years esinabo la emhlabeni esingabazi. Ngize ngathi for sure labo bantu kufanele bangene kwi-Guinness Book of Records ngoba sebephila isikhathi eside, over 2000 years, ngoba phela sikulala sonke and they are still waiting now. Well, unfortunately, or fortunately rather, into esijabulisa ukuthi uPaul, they understood him mangabe ekhuluma kubo, because this is about audience relevance. Umuntu onga-understand yilo ofunda lento manje athi asikulala sonke, bese eyifaka naye lapho ethi asikulala sonke. It is not like that. UPaul wayekhuluma negeneration yakhe, uPaul wayekhuluma nesizukulwane sakhe, uPaul wayekhuluma nesizukulwane esasikwi-world that was passing away. They were on the world that was passing away, because the world that was passing away, umhlaba wawuzondlula, kuyondlula izulu nomhlaba, i-old covenant. Hallelujah, to God be the glory. Are we teaching, bazalwane? Asikho thina emhlabeni ondlulayo. Thina, mina nawe, mangabe usindisiwe usebandleni, awukho emhlabeni ondlulayo, unless ke unomasonto, unless ke uyisontela mhlawumbe umhlaba okuwo uyandlula, icovenant okuyo iyandlula. But thina esisindisiwe, but thina esemukela uJesu omise umbuso wakhe ospiritually in our hearts, asikho emhlabeni ondlulayo. Look at this, look at this. Let us quickly look at the book of Daniel chapter number 2. Daniel chapter number 2. Bazalwane, we need to allow the scripture to interpret the scripture. Singafaki ukucabanga kwethu eBhayibhelini and singalifundi iBhayibheli literal, ngoba sizoba nenkinga yokuthi sikhulume ngezinto iBhayibheli elingakhulumanga ngazo. Daniel chapter number 2 verse 44. Ezinsukwini zalawo makhosi uNkulunkulu wasezulwini uyakumisa umbuso ongasoze wachithwa, nobukhosi bawo bungakayushiyelwa kwabanye abantu, kepha uyakuchoboza uqede yonke lembuso, wona uqobo ume phakathi. Umbuso ke lo ongapheliyo, everlasting kingdom. Lithi ke iBhayibheli ezinsukwini zalawo makhosi uyomisa. Uyabona ukuthi kwakuyi future tense uma ngabe uDaniel ebhala la, kwakuyi future tense. Kuwena ke, mina nawe, akuseyona i-future tense. This was fulfilled long time ago. UNebuchadnezzar lo owayenombono la, bazalwane, and wayenombono ngembuso yayizolandelana, eyayikhethiwe just for the sake of Israel. Lembuso yayikhethiwe just for the sake of Israel. Leyo mbuso kwakuyiBabylon, Medo-Persia, kube iGreece, kube iRome, yayikhethiwe. Now lirike iBhayibheli, uNkulunkulu will set up. Thina ke sithi uNkulunkulu had set up, uNkulunkulu will set up, uyokumisa. Thina sithi uNkulunkulu wamisa umbuso ongapheliyo, umbuso ophakade ongeke uzwahlulwe. Lo mbuso lona kuthiwa ukushiyelwa abantu. Lo mbuso kuthiwa uyo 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 lo mbuso lona kuthiwa uyoqeda yonke lembuso le. Lembuso okukhulunywa ngayo laphana ewu-4, lo mbuso lona uyoqeda yonke le mbuso, will consume all these kingdoms, and lo mbuso uyoma kuze kube phakathi, bazalwane. To God be the glory. Kodwa kuyalandeleka, bazalwane. Ningixolele ngespeed, ngizama ukushesha, bazalwane, because fanele lento ngiyiqede just before i-hour liphela. Lo mbuso awukushiyelwa ngapha, awushiyelwa kubantu, bazalwane. Now ke ibandla alikho kumbuso ophysical, ibandla alikho kumbuso ophysical. Ingakho kuthiwa lo mbuso awukushiyelwa ngumuntu. Ibandla likumbuso kamoya. Ibandla is the spiritual entity. Hallelujah. Now ke ekunyakazisweni kweyiseko ze covenant endala, okuyi destruction, ukubhidlizwa kwethempeli, bazalwane, i-old I mean i-old covenant apostate leadership yayingasenamsebenzi. Ubuholi bakwa-Israel base benganamsebenzi uma ngabe ithempeli lingasekho. I-priesthood leyo operate lapha, priesthood of Levi, yayingasenamsebenzi. Yingakho-ke baphonswa echibini lomlilo ovuthayo isibabuli, ovutha isibabuli, laphaya ku-Revelation chapter number 19. Lo chapter number 19 uza nje ithempeli, the city, isibhidliziwe ku-chapter number 18. As much as i-Book of Revelation ayikho linear, iwa-mix ama-chapter, but akhona amanye ama-chapter, one or two here and there, lapho khona uthola ukuthi the sequence of events zizolandelana. But njengamanje la sibona kulandelana ukuthi the beast and the high and the false prophet baphonswa echibini lomlilo ovuthayo. Baphonswa, hayi ukuthi basazophonswa, baphonswa echibini lomlilo ovuthayo lapha ku-chapter number 19. Ithempeli selibhidlizwe, ingakho sithi base bengenamsebenzi vele. Ukubhidliza ithempeli was to conquer them. Bayakhala-ke laba, bathi, "Imuphi umuzi omkhulu ukwendlula? What city is like unto this great city? Imuphi umuzi omkhulu ukwendlula lokhu?" Ngoba ubhidliziwe, ngoba uphohloziwe within one an hour, uqediwe ngayo. She has been made desolate within one an hour. Bazila-ke, bazila-ke, bazalwane, ngokufa kwethempeli, ngoba phela the temple was their identity. Ingakho kuthiwa izizwe zonke ziyolila, zonke izizwe ziyolila, ngoba ekulileni kwezizwe, bazalwane, is because babona their identity, babona ithempeli lihamba liphela, lishabalala phambi kwabo. Babe ngeke bekhale bengalili, ngoba babazi ukuthi heaven and earth ilapha ethempelini, uNkulunkulu ulapha ethempelini. So mangabe lingasekho ithempeli okuhlala kulo, kuhlala kulo uNkulunkulu wabo ngokwabo, kusho ukuthi abasenaNkulunkulu. Ingakho-ke balila, izizwe zonke ziyolila, izizwe zonke, the 12 tribes of Israel, 12 nations of Israel, not you and I, bazalwane. Uma ngabe kufanele kubhidlize ithempeli ukuze kulile abantu, wena iliphe lakho elizobhidlizwa? Iliphe lakho eliyobhidlizwa ukuze uzolila wena? Iliphe lakho ithempeli eliyi-identity yakho, bazalwane? Audience relevance. Sibhekile-ke, bazalwane, amagama afana nenyoka, nesilo, usathane, i-dragon, bazalwane. I-Book of Revelation izokhuluma ngalamagama lawo, bazalwane, kodwa sasho ukuthi lamagama awasho iy'lwane ezesabekayo noma iy'nyoka ezesabekayo, bazalwane, noma inyoka ey'nodlame. Awasho itornado lamagama, ake ngisho kanjalo, awasho itornado lamagama lama. So awasho itornado, asho i-opposition, I mean, asho i-opposition, Satan, serpent, dragon, i-opposition or the adversary ngokolimu leBhayibheli, of which kwakuyi-old covenant apostate Israel. Ubuholi babulapha eJerusalem babe i-opposition, babephikisana necebo nqangi likaNkulunkulu, babephikisana nomsebenzi opheleleyo wenkosi yethu uJesu. Hallelujah. And sometimes lamagama lana, isilo, usathane, dragon, serpent, or mostly isilo, it will refer or it will relate to ilo the Gentile kingdoms, imibuso yabezizwe okuyiyona yayicindezela uIsrael. So uma ngabe ulibheka legama isilo, that was basically more of the opposition, ukuphikisana, more than anything else. Mangabe sizobheka, masithi lamagama, the Gentile, I mean the beast, are related to imibuso yabezizwe, singabuyela emumva eGibhithe lesikhathi bethunjiwe. IGibhithe singayibiza ngebeast, iGibhithe singayibiza ngesilo, because the iGibhithe suppressed, oppressed uIsrael for a very long time, for over 400 years ibathumbile. So into ephikisana necebo likaNkulunkulu la will be recorded, especially the book of Revelation will be recorded as the beast. Naye ke uJohn akayithathi nje lapha in the book of Revelation lento, akakhanda amagama amasha lapha. Sithe isuka kuGenesis. Siyenzile ke i-exegesis elilibhidi la ukubhekisisa ukuthi le gama elithi beast liqhamukaphi nokusetshenziswa kwalo. Beast, serpent and Satan, nokusetshenziswa kwalawo magama sikubhekisisile ke. Sabheka ukuthi lento isuka from the first book of the Bible, okuGenesis. Isuka from the first book of the Bible, okuGenesis, and uMoses ubhala kwakho kokuqala nje uyena lapha kwi-creation ositshele ngegama lesilo, ositshele ngegama le-beast, ngoba uthi kunama-beast aqhamuka emanzini. Hallelujah, to God be the glory. Kunama-beast aqhamuka emanzini, kunama-beast aqhamuka emhlabeni. Sakubheka-ke lokhu ukuthi uma ngabe inyoka esekuthiwa i-beast was one of the beast eyayi-clever, i-crafty, inobuqili inyoka kunazo zonke iy'lwane eziphuma emhlabathini. Uyabona ukuthi-ke sekukhulunywa ngenye into-ke lapha. Azikho inyoka ezayikhuluma, bazalwane, in the beginning, azikho, but i-language okubhalwe ngayo iBhayibheli ukuthi kuzwakala ngazathi inyoka leyakhohlisa u-Eve, kanti i-deception. Bamfanisa nenyoka ngoba bethi le lesilwane lesa, lo muntu owayekhohlisa u-Eve, bamfanisa nenyoka ngoba inyoka kuthiwa is very skillful. Inyoka kuthiwa is very skillful in deception. Now ke le gama elithi beast, isilo, inyoka, liqhamuka lapha ku Genesis, bazalwane. Now siyambona ke noPaul noJohn noJesu bekhuluma ngazo lezi zinto le, beqhubeka bakha lapho khona kule foundation eleyo uMoses lapha in the book of Genesis, ekuchazeni abantu ngeyizukulwane zeyinyoka. Uthi uJesu inzalo zeyinyoka, inzalo yeyinyoka, inzalo yamabululu. UJohn usho same thing, generation of vipers, generation of brood vipers, inzalo yeyinyoka, inzalo yamabululu. Uthi ke uPaul, ngiyasaba njengenyoka yakhohlisa uEve, nani your mind will be corrupted from the simplicity of Christ. Imqondo yenu iphazamiseke ekukhanyeni kukaKristu. Uthi kodwa ke ngikhuluma ngama false apostle, abapostoli bamanga. Uthi kodwa kusiwo yini ama Israel? Uthi yes, yiwo. Uqala ukhuluma ngenyoka ekhohlisa uEve, uthi ama-apostle la, these are the apostle bamanga. Usethi akusiwo yini ama-Israel? Uthi yiwo. Akusiwo yini ama-Hebrew? Yiwo. Akusiwo yini isizukulwane sika-Abraham? Uthi Yesu. So uyabona ukuthi inyoka ekhohlisa u-Eve akusiyo inyoka, though even ibizwa ngenyoka. So generation of vipers, sikubhekile ke lokho ukuthi lezi nyoka abakhuluma ngazo uJames, uJohn, John, Jesus and Paul aziwanga emkhathini, kodwa uma kuthiwa i-generation, saze sabheka ngisho igama elithi generation. Igama elithi generation is derived from amagama awuthi ugenos, oku group of people, oku group of people, type of people, and then bloodline, ugenos, generation, ebese kuba ugenia, genia okuyi time factor. So mangabe uJesu ekhuluma ngokuthi generation of vipers, mangabe uJohn ekhuluma ngo-generation of vipers, kusho ukuthi njengoba nikhona nje, ukhokho kakhokho kakhokho wakho was a viper, was a snake. So ke ayikwazi ukushintsha endleleni ukhokho wakho kube yi-snake, wena ebese uba enye into ehlukile. Hallelujah. So ke i-context, yes, i-context kwi-scripture iyona esichazela kangcono amagama. Njengoba uJesu athi nje this generation, siyazi ukuthi wayekhuluma i-time factor, time measured, this generation will not pass. Iyona nto esichazela kangcono amagama, i-context, ukuthi silandele i-context. Ingakho iBhayibheli awukwazi ukuthatha ivesi elilodwa uhambe nalo. IBhayibheli must be read as one book, from page 1 to page number last, from book number 1 to book number 66, and then you will understand ukuthi iBhayibheli likhuluma ngani, because immediately when you isolate one verse of the chapter, one verse of the book, one verse of the scripture, when you isolate it, vele is gonna lose the meaning. So it must be read njenge letter, one letter. So masithi ke i-context iyona esitshela, edefine ukusetshenziswa amagama. Sisho lokho, yabona nje, mangabe sizobheka uDaniel lapha ya ku chapter number 7, masizobheka uDaniel lapha ku chapter number 7, uDaniel lapha ku chapter number 7 ubona izilo ezine, ubona izilo eziwu4. Sishilo sathi these are not the dreadful and fearful animals or reptiles, bazalwane. Ubona izilo eziwu4. uDaniel lapha ku chapter number 7 uthi ziqhamuka emanzini. Now usethi ke kodwa ihlukile esinye kwesinye bazalwane. To God be the glory. Sitheke uma ngabe ziqhamuka emanzini, leyo nto ke sekufanele ikutshele ukuthi zazingekho covenantal. Le nto sekufanele ukutshele ukuthi ayiqhamuki emhlabeni, iqhamuka emanzini. Le nto kufanele ukutshele ukuthi ke this thing has got to do nabezizwe, this thing has got to do nama Gentiles. Siyafundisa kodwa bazalwane. Hallelujah. So ake sibheke ke lapha ya quickly, sibheke uDaniel chapter number 7 verse 3. Izilo ezine ezinkulu zakhuphuka elwandle, zahlukile esinye kwesinye. Sokuqala sasinjengengonyama, number 1, sinamaphiko okhozi. Ngabheka aze ahluthwa amaphiko aso, saphakanyiswa emhlabeni, samiswa ngezinyawo ezimbili njengomuntu, senikwa inhliziyo yomuntu. Bheka esinye sesilo esesibili njengebhere, samiswa ngakolunye uhlangothi, izimbambo zintathu zisemlonyeni waso phakathi kwamazinyo aso. Kwathiwa kuso, vuka udle inyama eningi. Emva kwalokho ngabona, bheka esinye sinjengengwe, sinamaphiko amane enyoni emhlane. Isilo sasinamakhanda amane, sanikwa ukubusa. Emva kwalokho ngabona emibonweni ebusuku, bheka isilo sesine esesabekayo, sinamandla. Ningaze nje nesabe bazalwane, kukhulunywa ngembuso la. Nakho sengichaza ngakafiki ukuthi ngiyazi khona abantu mabeyifunda lento bese bevele besaba. Ngabona isilo esisabekayo, sinamandla, siqinile kakhulu, sasinamazinyo amakhulu ensimbi, sadla, saphula, sanyathela okuseleyo ngezinyawo zaso, sahlukile kuzo zonke izilo ezazi ngaphambi kwaso, sasinezimpondo eziyishumi. Hallelujah, to God be the glory. Ake ngisummarize lento le bazalwane. uDaniel lapha uthi isilo sokuqala kwaku sasinjengebhubesi, esesibili sasinjengebhere, esesithathu sasinjengengonyama, esokugcina sasesabeka, esokugcina sasesabeka, sinamandla, sinamazinyo ensimbi, and sasihlukile kunazo zonke, sineyimpondo ezilishumi. Le impondo ezilishumi bazalwane sizokhuluma ngazo ngelinye ilanga. Le impondo ezilishumi zisho amakhosi ayishumi ayebusa ngesikhathi salesilo. Now le vision lena ke, lo mbono kaDaniel, le lion lapha yayisilo sokuqala iBabylon, le bear lapha isilo sesibili Medo-Persia, le lengwe lapha yayisilo sesithathu iGreece, lesilo lesesesabekayo sokugcina iRome bazalwane, esinezimpondo eziyishumi. uDaniel ubona lezi zilo ziqhamuka bazalwane, ziqhamuka olwandle, esithi ke kwaku common, isymbol ecommon leyo mangabe ukhuluma ngolwandle ngamanzi. Biblically isymbol ecommon ukuthi ukhuluma ngama Gentile nation, njengoba nje wonke lamazwe ongwabala, Babylon, Medo-Persia, Greece neRome, akuwona amaJuda lawa, akuwona ama-Israyeli, kodwa ayamentionwa la. Hallelujah, to God be the glory. So ke lezi zilo zirepresenta ukulandelana kwalembuso nokudecline kwamandla azo eza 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 ezazi dominator, ezazicindezela uIsrael. Our we teaching bazalwane, siyafundisa. What is the puzzle coming together? Lezi zilo zowu4 ngokulandelana kwazo, ukudecline kwamandla embuso yazo ekucindezeleni uIsrael. Hallelujah. Into eyodwa le ephushwe uNebuchadnezzar kwivision yakhe lesikhathi ebona istatue, angithi into eyodwa le, ngoba wabona istatue, wabona isithombe, wabona i-image uNebuchadnezzar. Liri iBhayibheli ke lesithombe asibonayo uNebuchadnezzar, ikhanda laso kwakuyigolide, that is Babylonian Empire. Izandla okanye ingalo nesifuba kwakuyisiliva, kwakuyi-Medo-Persia. Sizoyichaza next time mase sibheka ukudecline kwamandla alembuso, ukuthi zisho ukuthini zonke lezi zinto lezi, igolide, isiliva, and then isisu namathanga kwakuyi-brass, Gracia, Grecian Empire, okuyi-Greece, and then inyawo kwakungeze ensimbi nodaka. Udaka kahlangani nensimbi bazona, iRoman Empire lo no-Israel. So uma ngabe inyawo kuyinsimbi nodaka, uyabona ukuthi into engahlangani. So njengoba ikanje lento, it shows ukuthi yini strong, udaka nensimbi, insimbi. So iRome iyona yayinamandla, iyona yayicindezela uIsrael ngalesikhathi lesi. Iyona iRome yayinamandla, icindezele uIsrael ngalesikhathi lesi. To God be the glory. Hallelujah. So ke ayihlangani zonke lezi zinto, ingakho kwaba nonquzulwano oluningi lapha when the zealots lapha eJerusalem befuna inhlalakahle kaIsrael, befuna i-independence kaIsrael, and then iRome ke kwasho ukuthi ke vele yayinamandla. Ilapho phela babhubha khona. Lesikhathi iRome basurrounde 3.5 years, sekuzovalwa nge-generation of 40 years. To God be the glory. Are we communicating that clear, bazalwane? So now uma ucheck-a-ke ku-Revelation chapter number 13, uJohn usebonisile esisodwa lapho. Ngicela siyifunde le uRevelation chapter number 13. Ubona isilo esisodwa uJohn, kanti lo uDaniel ubone ingaki, bazalwane? Ubone eziwu-4. We praise the Lord. Now uverse 1, chapter 13, the book of Revelation: "Ngase ngibona isilo sikhuphuka elwandle, sinezimpondo eziyishumi namakhanda ayisikhombisa, nasezimpondweni zaso kukhona imiqhele eyishumi, nasemakhanda aso kukhona amagama enhlamba." Uyakhumbula yini ukuthi ngale ya kuDaniel besiney'mpondo eziyishumi ngesasilo sokugcina besiney'mpondo eziyishumi? Verse number 2: "Isilo engasibonayo sasifana nengwe." Number 1, sasifana nengwe. "Isilo engasibonayo sasinezinyawo ezinjengezebhere, nomlomo waso wawunjengowengonyama, ibhubesi. Udrago wasinika amandla akhe ngesihlalo sakhe." Dragon, udrago wasinika amandla akhe nesihlalo sakhe sobukhosi nokubusa okukhulu. Haleluya. Asiyichaze, bazalwane. Ku-Revelation chapter 20, uJohn ubona ibeast eyodwa, ubona isilo esisodwa, kodwa sinama-element afanayo nalana abone uDaniel. Sisodwa lesi esibona uJohn la, kanti loyana ubone 4. Lesi silo esibonwa uJohn la sirepresent iRome. That is the final beast, isilo sokugcina kwi-vision kaDaniel, e-empower uSathane. Udrago wasinika amandla, empower uSathane to persecute the church, ngoba ukubulawa kwebandla, ukubulawa kwabazalwane kwakune-involvement ye-Rome. Ubani uSathane? Opposition. Ubani opposition? I-old leadership, Israel, eyihambisana ne-false prophet. Siyafundisa kodwa, abazalwane. So lesi silo-ke sinikwa amandla ukuba sipersecute, sihluphe amakholwa, sihluphe the believers. Ubobheka lapha ku-chapter number 17, sisazomkhava vele anyway the book of Revelation. Now uma ubheka-ke the book of Revelation la, uJohn la ku-chapter 13 ukhuluma ngesilo sokugcina, ukhuluma ngesilo sokugcina embonweni kaDaniel. U-emphasize amandla eRome, u-emphasize amandla eRome ekucindezeleni u-Israyeli. Now uDaniel ngaleya kune book of Daniel wayeyibona lento ikwi-distance, wayeyibona isekugcineni. Ingakho wathiwa, "Daniel, keep the book sealed, leave the book like that, gcina amazwi alombhalo ekanjalo," ngoba i-judgment yayisekudeni. Now uJohn la uyibona kuphi? Uyibona, ubona i-judgment at hand. Now uyibona isijaja. Ingakho ethi sasinamandla, sidlovoza kwasana, sasinamandla, sidlovoza kwasana. Naw-ke bazalwane, sizoyibheka lento le yalesilo sokugcina ngokwe-dream ka kaDaniel, okuyisilo esibonwa uJohn esisodwa laphaya mayeqala uRevelation chapter number 13. Sizoyibheka, sizombheka uRevelation 13 no-17, sibahlanganise no-19 bonke. But for now ngifisa sibuke, ngoba into esilethela ukuthi sibheke the beast in the false prophet abacastwa into the lake of fire, abafakwa emlilweni ovuthayo after sekubhidlizwe ini? IJerusalem. Now uma ucheck-a ke uverse 11 la ku-chapter 13, the book of Revelation, verse number 11. Let me go there quickly, bazalwane. "Ngase ngibona esinye isilo siphuma emhlabeni, sinezimpondo ezimbili ezifana nezewundlu, kepha sikhuluma njengodrago." Izilo la ku-chapter 13 zimbili, bazalwane. Leso sokuqala siphuma emanzini, sinawo wonke ama-element alezilo ezibonwe uDaniel ku-chapter 7. Lesi sesibili siphuma emhlabeni, hhayi emanzini. Uyakhumbula lesokuqala ukuthi sinikwa amandla udrago, sinikwa amandla udrago ukuthi abuse, sinikwa amandla udrago ukuthi sibuse. Wanika udrago, wasinika kanjani amandla? Sahlukumeza, sabulala, sapersecute ibandla. Lesi-ke now siney'mpondo zewundlu ey'mbili, siney'mpondo zewundlu ey'mbili. At the same time ukukhuluma kwaso sikhuluma njengodrago. Udrago muphi? Udrago lo onike lesi sokuqala amandla. Awu, teaching, bazalwane. Now lesi silo esibonwa la uJohn siqhamuka emhlabeni, and sithe thina Lezi eziqhamuka emhlabeni is covenantal land, amaJuda siqhamuka khona kwa-Israel, covenantal land. Now lesi silo sesibona uJohn la esesibili sinempondo ezimbili zewundlu, sinempondo ezimbili zewundlu, kodwa manje inkinga sikhuluma njengoDrago, sikhuluma njengoDrago, sikhuluma njengoSathane. Now le beast lena is 2 in 1 kahle kahle. Khuluma njengoSathane kodwa futhi unezimpondo ezimbili njengewundlu. Now njengewundlu, that is figurative, njengewundlu, that is figurative of the sacrificial work of Christ. Ukuthi sinempondo ezimbili njengewundlu, lokho kubonisa umsebenzi opheleleyo wenhlawulo enguKristu, bazalwane. However, inkinga ekhona la, into esiyikhulumayo ayihambisani nokuvela kwaso. Sibonakala ngathi siyiwundlu ngempondo ezimbili, ngoba ukhuluma njengo-dragon, ukhuluma njengenyoka, ukhuluma njenge-serpent, ukhuluma njenge-opposition. Ayisho so njalo sathi i-dragon, usathane, inyoka, i-adversary, opposition, ukhuluma njengophikisayo. Now impondo ezimbili zewundlu ke la, bazalwane, zitshengisa ama-position awu-2 in power zewundlu, ama-position awu-2. Uphondo nje lutshengisa to be in position to have power. Manje lezi ngezewundlu, zitshengisa ama-position awu-2 in power. Now what position? Akusiyo yini i-covenant endala, i-leadership ye-covenant endala le? Yes, yiyo. Chief priesthood, i-priesthood yayikhona lapha eJerusalema ne-false prophet, babesebenzisana phela, angithi? Now uma u-check-a ke ubuholi, i-leadership yalapha ya, they always thought ukuthi basebenzela uNkulunkulu. I-leadership yakwa-Israel, they always thought, becabanga ngaso sonke isikhathi ukuthi basebenzela uNkulunkulu. Yonke into abebeyenza becabanga ukuthi bayenzela uNkulunkulu. Angani uPaul, same Paul manje okuyena ohamba phambili in writing the epistles, uPaul uyena owathola incwadi eyithola lapha ya eJerusalem ethi usebenzela uNkulunkulu wokhokho ba, ebulala ibandla uPaul. Siyafundisa kodwa, bazalwane, is the puzzle coming together? Athola incwadi lapha, the consent letter, ukubulala amakholwa eJerusalem. uPaul lo wathola incwadi ukubulala amakholwa eJerusalem. So bebecabanga ukuthi basebenzela uNkulunkulu, the chief priest ne-false prophet laphaya, impondo ezimbili kwangazathi ezewundlu. Hallelujah. So siqhamuka emhlabeni but speaking as a dragon. Now uma u-check-a ukuthi ufana kanjani nempo, sinazo kanjani impondo zewundlu, ingoba ba-operate eJerusalem, angithi? Siyachazeleka lapho? Are we good? Are we good on that? Ingoba basebenza kuphi? eJerusalem. Ingoba ba-operate kuphi? eJerusalem. Kodwa ba-against umsebenzi opheleleyo wenkosi yethu uJesu. Lokuba against umsebenzi opheleleyo wenkosi yethu uJesu, they were opposite, they were opposing, they were the adversaries, they were the serpents, the dragon. Siyafundisa, abazalwane? They were the serpents, the dragon. Yingakho ku-chapter number 19 they were cast into the lake of fire, baphonswa emlilweni, echibini lomlilo ovuthayo ovutha isibabule, okungekho ke physical, okwakuyi-judgment, kwakuyi-judgment. Siyazi-ke kodwa njengamanje ukuthi, angithi, ilo i-dragon, udragon awukhulumi ngesilwane esikhulu esesabekayo, dreadful and fearful. I-Book of Revelation, bazalwane, sengivala, ayikhulumi nge-reptile city lapho kugcinwa khona zonke iy'lwane ey'nabuzelayo. Ayikhulumi nge-reptile city lapho kugcinwa khona iy'nyoka nemishweshwe nazo zonke iy'lwane ey'nwabuzelayo. Ayikhulumi ngaleyo nto, kodwa these are just the idioms, these are just the idioms, the figures of speech, ingathekiso nezisho lezi, bazalwane, ingathekiso nezisho. Akusiyiyo i-reptile city i-Book of Revelation. So there are no dreadful animal, there are no fearful animal. We praise the Lord, bazalwane. Azikho iy'lwane ezithi azibe nkulu, zibukeke zisamshweshwe kodwa futhi zifane nama-dinosaur. No, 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 this is not the reptile city. The Book of Revelation is not the reptile city. Kwangazathi ngizophosta i-status esithi the Book of Revelation is not the reptile city. There are no dreadful and fearful animals there or reptiles, hallelujah, ezidla abantu. Akusikho lokho, but these are idioms, izisho ney'ngathekiso. These are figures of speech. To God be the glory. Father, we thank you egameni lika Jesu. We thank you for the understanding of the revelation knowledge of the foundational apostle. We do believe ukuthi at the exposition and the clarity of your word, our minds are flooded with light, and we shall never worship you in ignorance in this generation. We speak life, Father God, egameni lika Jesu, to everyone under the sound of my voice. We speak life, prosperity, and success, because at the clarity of your word and comprehension, life overflows. Let it overflow, Lord, in Jesus' mighty name. Hallelujah.